akwaphinde kwasuka lokho igama kuphaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathitha uphaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwe likamentshise thuluza ngahambi nalo ngelifica ensimini xa amuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwathu ubhajwa ikhulule ngumfoka makhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena unyanya ufokofu ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela namhlanje ngizokhuluma udawula kakhulu ngoba ngizokhuluma into ethinta ipolitiki ngeke ngigcine ngokuthinta ipolitiki ngizophinda futhi ngithinte ngodaba ngithinta udaba lokudlula emhlabeni kwengqalabutho uMbongeni Ngema engathi isikhathi ke singahamba kunye nami ngikwazi ukuthi ngithinte zombili lezi ndaba lezi bafethu ngithake ngiqale nje ngibonge i-social media ukuba khona kwayo ngoba i-social media yenza ukuthi information ifika lula kuwena la ukhona sibonge no Google because okunye uyakwazi ukugooglisha futhi uGoogle uyakwazi ukuyisave futhi izinto eziningi izinto engizenze ngeminyaka edlule zigcinekile kuGoogle futhi zigcinekile kwi-social media la ko Facebook uyakwazi ukubuya udelete okunye lokho nalokho kodwa kuGoogle cha abantu ashem awukwazi ukudelete uma ngabe ihleli nje into wayenza ihleli uyabo and i-sensitive kakhulu le topic yanamhlanje bafethu ngoba ithinta abantu abakhulu ezweni futhi ithinta inhliziyo zabantu abaningi uyabo iyahlonishwa ke into ethinta abantu abaningi aselikhulumeni iqiniso bafethu lime ngoba nesikhathi asinaso ipolitiki iyodwa ayonto okudlala inabanikazi bayo kwipolitiki akukho la unconywa khona thiwe waze wenza kahle kwipolitiki kupolitiki ugxekwa ngisho noma uzothenga imoto thiwe imoto oyithenge ngemali yabantu ugxekwe uzovusa umuzi wakini thiwe ubheke wena uvusa umuzi wakini kodwa abantu bayahlupheka kwipolitiki ugxekwe ucela nje i-truck ukuthi ayizofaka amanzi ethangini lakini thiwa ubheke wena ufaka amanzi kodwa umphakathi awunawo amanzi okusho ukuthi ipolitiki idlalwa rafu ngiyacela lani khona bathanda bakaNkulunkulu iqondeni ipolitiki ukuthi idlalwa rafu kodwa into emnandi ngepolitiki i-organization ayilenzi iphutha bafowethu iphutha lenziwa abantu abajoyina i-organization kunganakekile ukuthi bazofuna ukufeza inhloso zabo kube sengazuthi bazosebenzela abantu sonke lesikhathi bekwenzeka leyo nto politiki abanye baze bafunge bathi siyangena kupolitiki sizosebenzela umphakathi kanti deep down umuntu uzosebenzela inhloso noma ufuna ukufeza noma usomathuba zonke inhlangano ezibe khona sibe naleyo nkinga ngingazibala zonke ngize ngifike ko ANC ngifike ko DA ngifike ko IFP ngifike ko IFP inhloso mawujoyina ipolitiki usuke uzosiza noma uzolekelela ukuthi umphakathi awuthuthuke awulekeleli ukuthi akuthuthuke wena awulekeleli ukuthatha kumphakathi kepha ulekelela ukuyisa ingqala sizinda kumphakathi ayikho ke into ebaleke njengokwazi kusasa le political party oljoyinayo ukuthi lizoma kanjani
ikusasa le political party lincike kubaholi abahola leyo political party. Kazi noma uyangizwa yini? Kazi noma uyangizwa yini? Uyabona nje mina bafethu ngenqaba manga. Abaholi beANC bashintshanile iANC. Ngokushintshana kwabaholi zikhona ngesikhathi kushintshwana izinto esikwazile ukuthi ANC isenzele zona. Truth must be told. Truth must be told. iANC ikwazile ukusikhipha kwingcindezelo. Bafethu namhlanje sikhululeke nje. Angikhathali ukuthi la ukhona uyipolitika kanjani itshala yona. Mina ngikhuluma iqiniso mina. Namhlanje sikhululeke nje iANC esikhiphile ngoba kwakufuneka amaqhawe aye concern ngabantu. Aye kade edela ngisho impilo zawo ngoba efuna kusizakala abantu. Abanye babegaxwa amathayi, abanye babeshawa, abanye beboshwa, abanye bebulawa brutally. Yami ANC amaningi amaqhawe ashona. Imndeni yabo bandla please ayiduduzeke even right now. Imphefumulo yamaqhawe ashona. May their soul rest in peace. Amaqhawe ANC saphuma. Thina mangathiwa iANC ayilwanga ngaba sihlali kule mizi esihlala kuyona. Ngaba sihlali. Ngabe asifundanga la sifundela khona. Ngabe ingane zethu azikho la ifunda khona. Ngaba iphile lephi bafethu truth must be told. Truth must be told. Kwakhiwa izindlu, kwakhiwela abantu abamnyama. Kwenza bani? Kwenza uhulumeni ophethwe uANC. Truth must be told. Angifuni mina mawuxabana nomuntu wakho. Umuntu wesifazane uxabana nendoda yakho ngoba usuyalwa bese indoda yakho kade kwenza inwele ngo-2000 kade indoda yakhe ikwazi nokondlakini kade indoda yakhe ikuphi imali ngoba senixabene usutha ikwazi kwenzele lutho usuyayithuka sewuyayikhatha usuyikhathisa wenja. Izibuzo sithanda sami angikaze ngikwenzele angikaze ngikuthengela amateku angikaze ngikuthengela amaCrocs uthi wena never futhi wena cabanga lo muntu umzayele ngisho ingane kodwa ngoba senixabene usuhamba uphumela kubantu uthi wena unepipi elincane ipipi lakho lincane futhi wena nje ngathi wena uyistabane wena usuhamba umthuka ngoba yindaba senixabene. Mina angifuni ukubuswa yiliyonto. Mina ngifuna ukubuswa iqiniso. Iqiniso. Into engifuna ukuthi ngibuse nje i1 iqiniso. Uma sikwazi ukumela iqiniso, uNkulunkulu uyosibusisa, amadlozi ayokuba nathi, yonke into iyokuba nathi. Kwemanje kunabantu abahleli ezindlini ezimchaso. Kwemanje kunemigwaqo yangempela uye lo ANC iyo lo hulumeni kaKhongolose owenze yonke lento. Yabo. Ngokuthi vele ipolitiki ngokuliwa. Guys, I wish ukuthi you can understand lento engiyenzayo ngoba angifuni izinto uzithathe ngenhliziyo ngoba uzothi uyakuleli yaqembu ufice kuneyinkinga zakhona uthi uyakulela kuneyinkinga zakhona uthi uyakulela kuneyinkinga zakhona. Kungcono siyisho indaba uthi noma usithathe isinqumo sakho kodwa sithathe usober minded. Ungasithathi isinqumo sakho ngoba ufidiwe wacindezelwa walamba wathenjiswa wenza yonke into. Uyabona kunabantu abahlala kwimchaso. Uyabona kunane mgwaqo engena kunanogesi esasingazi wawacabanga ukuthi emakhaya yongena ogesi emakhaya. Awukwacabanga kunane impesheni abantu abadala abayihonayo amakhosi ayahona izinduna ziyahona. Wawecabanga lento bafethu. Wawecabanga lento uthi uhleli kuthiwa ngoba usebenzi kalakada uyaphiwa thiwe naku 350 uphiwela ukuthi awusebenzi okukhombisa ukuthi yabona inhlangano iyafisa ukukusiza kodwa nawe phela mfethu uvuka uyithathe uANC lenkhuluma ngawo. ANC lenkhuluma ngawo. Okusho ukuthi ngenxa yepolitiki izinto eziningi bafethu ifunga zazi. Uyabona bengabe mina nawe sizoshala intombi eyodwa. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyakusabotage intombini.
Sure. Ungathi bengabe unemoto ulokuya ngemoto entombini kanti siyayishela. Ngingabathuma abafana abayintshontshe imoto yakho. Thola ukuthi imoto yakhe ilahlekile. Intshontsho umuntu okusabotajayo, intshontsho umuntu onomona, ukhonjwe ithathwe imoto kanti abangani bakho abanomona ukuthi le moto wena uyibona ukuthi uphezulu ngoba unale moto bayakusabotaja abangani bakho ukuze ufane nabo ungabe namoto. Mawungazi ukuthi khonto ekuthiwa isabotage bengabe kuliwe emhlabeni you are nothing. Wena ungaze ulwe nomuntu uthi emsebenzini akawenzi kahle umsebenzi kanti umuntu akanikezwa izinto ekufuneka zenze ngoba kufuna sabotage avele kubaphathi njengomuntu ongayimisele ngomsebenzi. Iyenzeka empilweni nje mfethu umqondo wakho lapho khona ufuna uvuleke izinqumo ozithathayo zithatha izinqumo sobha ngoba ngeke sikuthathele izinqumo ngiyadlula kulolu daba lika ANC ngoba uma kudlala ipolitiki idlala rough because naqala kwakuthi bengabe kudlala ipolitiki kwakuze kufa abantu befela ukuthi kudlalwa nje ipolitiki ngoba abantu bethi sifuna ubulungiswa baze befa abantu. Nenkunzi zenkomo mazilwa ugugu utshani phansi phela utshani yabo phela nyanyanya awukwazi ukuthi uthi hayi niyabona utshani kuphelile lo tshana amili lana utshani biyamila. Inkinga yinkunzi ezisuke zalwela la kwase gugu utshani. Truth must be told bafethu. Ladies and gentlemen, mase ngiyadlula ku ANC kuningi engisangakusho bafethu okuhle ngayo kodwa angisho ukuthi si happy ngento ekweze ngakhona kucima ugesi kodwa mina ngiya understand ukuthi nasekhaya mangabe ubaba benomama nezingane kuliwa ufica sekukhona ama globe angakhanyi. Ukungakhanyi kwama globe isign yokuthi khona umoya ongenile olwayo, isign lokuthi kuyaliwa. Kwenziwa njani mawufuna kukhanya ikhaya ubaba benomama malungisa inkinga zabo mase kulethwa i-electrician izokwenzani izofixa ama globe. Miningi imibuzo imizi angakhanya ama bathroom khona, miningi imizi angakhanya amakamelo, kweminye imizi akukhanya nje kuvrandi yagcina ifakile iglobe. Ayikhanyi ngani iglobe? It's because kunomongo yakuleli ikhaya ongalungile futhi ukhishwa uqala. Nala eSouth Africa sinezinkinga ngoba abaphathi bethu abaholi bezwe bayalwa. Uma belwa abaphathi bezwe kugcina kufocuswa ekuthenini kuliwa lezi impi zabo kuyasabotajana kuyadedelwana kuyasizwana kuyadedelwana ngenkathi belwa siyacinyelwa thina. Siyacinyelwa. Uma futhi ngathiwa sekuphatha lenhlangano nalabo abanye bazolwa benzeni bafuna ukusabotaja lenhlangano because amanye amaphutha awenziwa because abaholi ba incompetence. Amanye amaphutha benziwa isystem as ama certificates esiphila ngaphansi kwayo ngoba aseyilawuli thina silawulwa isystem le South Africa. Ngiyadlula ngiya ku EFF manje. Ngiya ku EFF. Angifundi yosoma mama sengizana na ku MK. Ngithi cha uma ngithola ithuba futhi ngizoya na kwi-IFP futhi kwathinta lamaqembu lawo. Ngoba abazona ilima abantu abathi sike ANC thina bayazi kusuka phela abantu aba strong. Uyabo bayazi kusuka ilo mapoto obekezela emzini wakhe mase kuthiwa fana naye obekezela emzini. Bese ngiyadlula ngiya kwi-EFF. Uyabona ubleader buka Julius Malema bufundisa ngisho izingane ezincane ukuthi into eyiqalile imele. Into eyiqalile nje mfethu imele ibe nezingqinamba into eyiqalile. Don't allow those obstacles to stand on your way. Don't allow those obstacles to stand on your way. Try by all means to penetrate through or to zigzag to the left, zigzag to the right up until you make it. Uba khona le kamalema umuntu omusha kwi isibonelo ukuthi noma yini oyiqalayo it is possible of only if uyazi into yenzayo. Wayiqala uEFF uMalema wayiqala kahle wazoyiqala ngama leader akhe. Ngeke ngikhulume ngama investors investe ku EFF. Wonke umuntu unama investors invest impeni yakhe. Ngikhuluma ngoyiqala wayiqala ngama leader agqugquzela into esifuna sonke enganeni, agqugquzela imfundo. Yabona ke lapho ke
athe igqugquzela imfundo abe nawo efunda ngoba imfundo isikhali izingane zethu eziyophepha hayi ukuthi imfundo iyokutholela umsebenzi. Imfundo ingakulekelela ukwazi ukuqala izinto ezokuphilisa ngoba nango malema ufundile kodwa ukwazile ukuqala inhlangano yakhe. Wayiqala inhlangano wadonsa ama comrade azoba ilento afuna into la wayiveza ngabantu ababekayo umalema. Waphinda wazoba nesibindi, ayikho into edlula isibindi emhlabeni. Waphinda wazoba negama elihle akakaze asiceme umuntu kepha uyena owayishawa. Waphinda lento yepolitiki wenza sure ukuthi ngokwe understanding, ngokwengqondo, ngokwepower, ngokomoya uyayimasterisha iEFF. Abantu abangena kuEFF bangena bephephile ngoba ngeke uzwe kuthiwa iskema loya kodwa uzwana isifundiswa loyana isifundiswa loya baze basho bethi youth hambani niyofunda. Ingakho izingane ezisemavasithi zithandile iEFF ngoba ziyabona ukuthi nanka ama role model wethu and bayasiqhuqhuzela and basiqhuqhuzela bese nathi ipolitiki badlalisa iraf and bayabekezela and bayayenza EFF. And ngalokho iEFF ibuka into kwi long term ibiwenza nama short term isazoya kude iEFF isazoba strong. Sazoba strong ayitatazeli sazoba strong. Mina ngigxeke iEFF ngoba izinto ezikhulunywa umalema u90% wazo zisuke zizokwenzeka futhi umalema ngazi noma uyawabona namavideo wami ngoba kuthi makhona into naye ayikhulume nani ngibe nendlela ehloniphekile yokuyikhuluma la kwivideo nangampela naye avele slowly and gently avela yiyeke leyo nto leyo aqhubeke nepolitiki aqhubeke nokulwela abantu baseningizimu Afrika nabase Africa as a whole. Uma kodwa sengiqhamukile ngathi hayi umalema la akayibhekisise leyo nto ngithi ngiyabona nangampela futhi usethenya kungasebenzi inhlamba kungasebenzi ulaka kungasebenzi enga ukukhulume kahle nje la kwivideo hayi makunje bafethu makunje then lonto iyabe isiyaqala ingena endleleni. So abantu abanjalo automatically bayayintshontsha inhliziyo zethu and abantu abanjalo bayakhombisa ukuthi abafuna ukuthatha kubantu kepha bafuna ukusiza abantu ngolwazi lwangunaphakade ukuthi ladies and gentlemen please go to school, especially ingane zethu go to school. Into eyiqalile imele noma yini into eyiqalile iba nesibindi sokuyimela into eyiqalile. Ngiyamthanda upresident we-EFF ngalokho ngiyamthanda futhi ngiyafisa ukuthi zonke izinto ayifisayo empilweni zenzeke ngendlela afuna zenzeke khona because uyakhombisa ukuba consistency ngento ayiqalile. Ngiyabuya kuningi ngakusho ngeEFF kuningi ngakusho ngomholi weEFF kodwa ngoba vele basazozikhulumela kuseyithuba angihlehle mina ngingakhulumi ngeqa magoni ngiyayi-highlighter ngiza kwi-MK manje. I-MK iphathi engakalontshwa ngisho ukulontsha. I-MK iphathi sonke esibuke engathi ikhalo zethu zangapha uma zingenzakalanga kodwa mhlambe iMK izofika izenze lezi abasabamba bayeka kuzona ngapha. iMK ngathi izofika izenze lapha iMK ikwazile ukuletha elikhulu ithemba kubahlali baseningizimu Afrika and bayibuka abahlali iyaphila kubona kwaphila into engekho. Kwaphila into engekho kodwa yaphila. Yaphila into engekho umlandela. Uma ngabe ulandela empilweni bafethu ulandela umuntu olida indlela. Ulandela umuntu olida indlela ngoba mina nje honestly mina ngiyithandela umsholozi mina. Honestly angifundi ukufihla lapha. Mina ngiyithandela umsholozi mina. And ngimthanda nobe semdala noma iguga. Yabo ukuthanda kwami umsholozi sekwenza ngikholelwe kunoma yini ekuthiwa inomsholozi.
Yabo. Mina ngingampela ngingathi kuKing Bhaka mangathiwa nginakile ngingaskemeka mina. Ngaskemeka mina uma uzomskema ngegama lika Msholozi. Ngathuka sengigatshele ngempela ngoba yindaba leliyakhe ehla ngilikhonzile ingakho ngishi ANC ngangiyinxusa ngithi ngiyacela ukuba ingalokothi ihlukumeze leli khehla. Leli khehla leliyakhehla enhlizweni yalo liclean leli uMsholozi. Mina ngithi uMsholozi umthanda right noma wrong. Ngikhonzela uMsholozi mina angifuni uqamba ama. Mfuthi mangamuthi uyayinyanya leyo nto fuck off. Kodwa ukuthi ngikhonza uMsholozi ngoba ngilomuntu wakamoya akusho ukuthi ifuna ngivaleke manje amadlebe. Nawe futhi la ukhona ekhaya cela ungavaleki amadlebe. Ungavaleki amadlebe namehlo ngokuthi ukhonza uMsholozi njengami. Scam siba nama signs aso scam. Scam siba nama signs aso. And into ebhlungu ukuthi uMsholozi manje siyambona ukuthi unama challenges awu2. Unokuhlala angaphatheki kahle. Siyamcela ukuthi uMsholozi akaphile bantu abomqemana. Okwesibili siyabona futhi ukuthi uMsholozi use iminyaka yakhe ayiseyona advantage kuye. I-age ayiseyona advantage kuye. The more umuntu omdala ekhula uya ngokuya agcine ebathanda abazukulu athande azathande ngisho abazukulu ekuthiwa bantshontshe imoto kodwa kuyena kuba abazukulu vele useyakhula umqondo awusaqapheli kakhulu okuronke nokuright and uthola ukuthi mhlambe kunengane yakho nje ezothi mayisikhulumile kuwena ugogo uzoyilalela noma ironke lonke hamsana ukuguga lonto le. uMsholozi uma ebikezela indaba ye-MK into leyo benkulu kakhulu futhi into eyithinta ngempela inhliziyo. Into vele okubalekile ukuthi ibe khona futhi enye party esuke izothi wa ngoba noma yini ibekwa khona into eyicompetitor estrong. Lo benza ama mistake uyayawalungise ngoba enzela ukuthi le competitor angayinikezi intuba le competitor yokuthatha advantage. Uyabo icompetitor iyakwazi ukwenza ukuthi ube strong. Uma ngabe kunendoda encike umuntu wakho kakhulu ifuna ukumshela. Lonto yenza ukuthi mawumthanda umuntu wakho mukhombise more uthando ukuze lesisheni singakwazi ukuba through. Into right yinhlinjalo indaba ye-MK because i-concept ye-MK according to me yinhle. Kodwa iyinhlinjalo izokoniwa yini ke manje? Izokoniwa yini manje? Noma izokoniwa yini? Noma izokoniwa yini? Yoniwa ukuthi uMsholozi usemdala uselalela thathe noma yini. Ulalela thathe noma yini. Ingakho le leadership ye-MK bekumele isheshe. Ngoba i-leadership kungenzeka ukuthi kube khona abantu ngempela abasa-active angeke futhi basebenze ngama feelings endodakazi noma endodana. Cha. Ngibasebenza futhi bekumele isheshe i-leadership. Ukushesha kwe-leadership ukuthi introduce ibe khona izosiza ukuthi osomathuba as well as nama scammers capitalize ngokuthi abantu bathanda uZuma bese abantu beyithola bethanda iMK ama leaders azokwazi ukuyivimba lonto. Kodwa uma delay into ye leadership izolimali iMK. Tsalibani iMK. Ayikho into wrong ngeMK. Into ezoba inkinga yilento esikhala ngayo lapha abakhala ngayo iANC. Ku-ANC akukhalwa nge-ANC, kukhalwa ngamanye, hayi futhi wonke, ngabanye abaholi be-ANC. Bangcono abaholi be-ANC kunalabo abavela bekhampenela iMK. Bangcono abe-ANC. Ngoba yindaba kwi-ANC akekho umuntu esimbonayo kuthiwe iskema ule khona nje ubaqolile ubaqedile abantu. Ayikho lonto. Lapha kwi-MK already sesiqalile siyababona ama scammers. Once kwakhona iscammer uyabona ukuthi uMalema waqala iEFF kunabantu esibabonayo bama scammer ngaba yikho la ikhona iEFF lapha kwiMK akhona ama scammers. Umehluko lama scammers athatha ithuba kodwa limazi isithunzi senhlangano.
kanti inhlangano makuthiwa kusuka ama-scammers ayimele nomsholozi nama-leaders azobekwa inkulu kakhulu indaba ye-MK kodwa ama-scammers ashonisa phansi ubani ama-scammers akhona namanye asacashile kodwa kwamanje iscam esikhulu lapha uSgujana King Bhaka yindaba uthi uSgujana iscammer kade ngibatshela abantu and usabavezile ama-signs wokuthi le MK uzoyi-exploiter usevezile ama-sign ukuthi labantu ekuthiwa bavotela MK uzobakhuthuza sobavezile imaphi King Bhaka useqalile wonke ama-political parties beqala inhlangano kubhekwa abantu abazofuna ama-investors azo-investana kubhekwa somabhizinisi baphesha kolwandle nani kufakwa amabhiliyoni kufakwa amamiliyoni kwinhlangano kodwa uSgujana usenze i-public announcement ukuthi wonke umuntu akazama u500 afake kwi-account ye-MK wawayizwaphi lonto bayaqala manje abantu bakhuthuzwa o500 ukuthi abafake i-account ye-MK kusho bani kusho uSgujana and into emhlungu ngalento kaSgujana uthe yenza abe ekwazi ukumanipulator umuntu osondelene nomsholozi ngoba akamanipulate umsholozi qala ngifakele kunomuntu oyigazi lamsholozi osondelene nomsholozi wesifazane uye lo manipulator uSgujana lo muntu mase manipulator umsholozi eze ngokuthi yena abantu ngibathanda bonke engasayibhekanga ubaba ukuthi ibekaphi ngoba ngineshow ukuthi lento ukuthi abantu abakhipha o500 kade bejoyina abantu ngemali zolo lokho kade bejoyina ngemali zolo lokho kwathiwa abantu sebena ko 6 million kusho yena uSgujana mina ngigcine nje kuthiwa kubala ko 3.9 million kuthiwa sebenyukile ke bala ko 6 million and i-joining fee thiwa minimum yakhona u10 rand bajoyinile abantu kule organization ye-MK kushiwo njalo bajoyina ngo10 rand nangaphezulu because hayi ukuthi u10 rand joining fee u10 rand minimum uyakwazi ukujoyina ngo50 rand nango100 rand nango200 rand nango300 i-minimum u10 rand sekujoyine kusho uSgujana ama-stands kade sikhonjiswa wona kuthiwa 3.9 million abhalwe phansi kodwa ngomlomo kaSgujana 6 million and above abantu esebengenile kunabantu asebangenile uwenza i-public announcement uthi iqembu aninamali hayi kahle bafana bamgcwala ngifakela iqembu aninamali uzokwehlisa isithunzi sikamsholozi public uthi umsholozi akeve ngenalutho umuntu onelungelo ukuthi athi yena mina nginalutho awunalo ilungelo ukuthi la ukhona uthi uKing Bhaka nalutho uyangehlisa lapho umsholozi akanalutho usembone kahle akanalutho umsholozi akanalo isent inhlangano ayinamali abantu abathatha 500 rand bafake kwi-account yenhlangano ye-MK akusona yini scamless ubizi ikhehla lina izulu esingafuni nalo ikhehla hayi ngokubhaka mina xa ngifakela ba khuleka ikhehla esingafuni nalo ulibiza lini izulu ligula ikhehla liyahamba lijointini liyo addressa abantu abalanga phakathi and labantu abalanga phakathi abawona lo 3.9 million ngoba bekubenyezela kuthiwa abantu basuka all over bayeza all over sinikwa ama-stands ukuthi abantu about 3.9 million kodwa ukhehla mayise u-addressa abantu abangafikile ngisho ku500 abangafikile bekuthiwe yonke i-MK ayiphelele lapha ejointini abantu abafikile ku500 kuthiwe behle yonke indawo who is fooling who bangaka abantu abakwi-MK how many people who have joined ngoba noma kuthiwa ngeke kufike u6 million kodwa ngeke baba kuthiwa kuza umuntu ovula iqembu kuza indodakazi kuza nomuntu ozoba yisurprise
bese kuthiwa abantu abafiki na 500 bezodilika wonke umhlaba kuthiwa ba u6 million bafetha zona ingane. Zona ingane. Le-EMK ngoba siyamthanda uZuma, siyayithanda futhi ukungena kwayo. Isangalunga kodwa engase kumanage uSgujana lapha asuswe. And ukhuluma amagama abuhlungu uSgujana, selifikile ikhehla umsholozi lapha. Ulitshele emahlweni uthi msholozi njengoba thina siphambili. Asifuna abantu abazosijombela. Sekuba yibona abathola izikhundla eziphezulu kodwa lento iqalwe yithina saze safaka imali yethu asayithola izikhundla eziphezulu. Uyayizwa ke lonto, imizwa ngani lonto manje? Isimvalele khoneni umsholozi ukuthi njengoba lo ememeza kanje egidima kanje embizele jointini akambizeli ngoba ipurpose ukusiza abantu, umbizela ngoba ufuna kuvela ukuthi uphambili kupromoteke ijointi lakhe ngomsholozi. Ufuna kuvela uphambili ukuze makuthiwa sekubhekwa izikhundla naye athi ngikhona bengasasithola isikhundla ufuna ukulwa athi sangena kuqala kodwa bafethu akuyona ipyramid ukuthi ongene eqala hola yena. Ipolitiki ayiyona ipyramid scheme. Ayiyona ipyramid scheme politiki. Kwipolitiki kufuneka abaholi abanohlonze, abaholi abane credibility, abaholi abazokwazi ukuyisa izingqalasizinda emphakathini, abaholi abazoba i-image kapresident weqembu nabazoba i-image yeqembu. Jwase siphambili sifuna abantu ezothi mase beyibona iyahamba inqola bese beyahayika sebeyasijombela thina kanti kudlala umasigcozi labafethu. Tell me the truth. Maybe I've got something that I don't know. If I've got something that I don't know, please help me. Make me to understand. Ngoba honestly, ukuba khona kwe-AMK is powerful. It's powerful. Ngoba izothusa lapha kwi-ANC. Izothusa lapha kwi-EFF. Izothusa lapha kwinkatha. Izothusa lapha kwi-DA is powerful. Kuthi angithi viva ma-MK viva. Kodwa as long as kukhona uSgujana, i-MK is-scam. Ngoba indaba ngisho njalo ama signs okuba i-scam aseveli. Cabanga isashow yimina as a spiritual person. Kusazongena ama-politicians asazoyisho. Kusazolandwa ama-video abantu bekhala kuSgujana. Kusazolandwa abantu abaqoliwe. Kusazovuka amacala aSgujana wonke ayevulele wona. Asazovuka ame ngenyawo wonke amacala. Wonke amacala azovuka. Wonke athinta nokulala kwabantu besifazane bezegodlweni, athinta nama-rape ekwakuthiwa avuliwe, kwaphinda futhi kwathiwa kusho yena uSgujana ethi khona abantu abamsulela ngokuthi urepile kodwa lelo cala alisekho. Kusho yena la kuma live video. Ngingekho mina kwenzeka lonto kodwa kusho yena. So into enjalo bafethu zizovuka kodwa mazivuka zivukela uSgujana izolimala image ye-MK. Kanti concept ye-MK is powerful. Mina myself ngishayela ihlombe ngithi MK. Ikhehla uZuma upowerful. Mina myself ngimshayela ihlombe ngithi abalandeli abasemakhaya abazipolitiki aba-involved la ngoba khona izinkunzi involved la kwi-MK nazo zizolimala i-reputation. Awumvumeli umuntu obeka noma yini like engcupheni ukuthi abe forward unless umuntu if liyonto kuyinto yakhe. Ingakho ngithe sitsheleni iqiniso madoda, tshela iqiniso bafethu. Uma ukuthi ngikhuluma harsh komunye umuntu, my apology, but truth must be told. Wawuphi abantu bekhala bethi barodwe ngegubhu berodwa uSgujana? Wawuphi? Yena umsholozi uyazazi lezo zinto yena. Bona ke ama-MK ayazazi lezo zinto. Umuntu onjalo obaqede ngegubhu into angekho isigubhu thiwe 6 million. Namhlanje kuthiwa abantu abafaka 500,000 kwi-account ye-MK. Scam leso baba. Gcwala ngakufakela. Scam leso baba. Umsholozi ngeke ayisho leyo. Akayisho lonto. And ngiyamcela nalo wesifazane oseduze kukamsholozi ngiyacela lapho dadewethu
ngicela ungahlomekisi ikhehle ikhehle ahlakaniphe kakhulu ikhehle ungahlomekisi ligcine lithi awuthi ngenzele ungahlomekisi ikhehle siyalithanda lo muntu akuyena ubaba wakho lapho enkandla ubaba wethu sonke leyo muntu loyo cala kufakela lo muntu loyo sifuna ukufa lefa khona kodwa ngeke sife lefa khona kukhona ama scammers esiwabonayo esethi abantu abakhuthuzwe o 500,000 I mean o 500 rand ya hayi 500,000 500 rand ufake lapha account manga ukuthi awuyibonanga leyo video I can do whatever it takes because ngidownloadile mase ngiyabuya ngiyadlula kwi-MK viva ma MK vivan lapho bafethu akulungiswa into ezincane iqembu liqhubeke lime thina bakamoya mase siyayibuka kodwa noma yinini as long as uSgujana ophambili ngeke ngibe happy wawukuphi ethi kunemali ayikhiphe emanzini efaka umuntu eCape Town yahamba ngamanzi yazovuka la eKZN wawuphi namhlanje leyo muntu uzositshela ukuthi kuke kwahlale bomnyameni nani yes sihlalele bomnyameni ngoba yindaba ngoba kudlala ipolitiki noma ngaphatha bani futhi makusadlalwa ipolitiki lesidlalwa manje sangahlale bomnyameni akusadlalwa le politiki manje ebidlalwa kuqala leyo kuphikisana ngamazwi umuntu engage uyabona akusenziwe manje ithi dlalwa kuyasabotajwana sangahlale emnyameni and makunje futhi madoda mhlawumbe ufuna sazi umnotho usahleli kubantu abamhlophe usahleli nje ngisho ngaphatha bani kodwa umnotho ukubulanda kusewumsebenzi ekufuna thina ekufuna abaholi bethu bangayitathazeleli bayilwe kodwa kancane abanye babona iTV isidlala emzini yabo basidlala bacabanga ukuthi iprogram oyibuka kuTV idlalwa SABC cha SABC yes ngiyavuma ibroadcasting ngiyavuma kodwa ukuthi kudlalani kuTV ku-operator phesheya kwelwandle ngiyanqena ukulishwa lelizwe okuyilona edecide ukuthi kudlalana namhlanje kudlala ini isystem esiphila ngaphansi kwayo bafethu iyasicompromise kodwa the moment kuba khona amaqembu angenayo apowerful yenza ukuthi kungabi lula ukuthi abelungu abalwa nathi babe ndawonye egroupini eyi1 basabotage ngendlela yabo noma nabanye yabo ingathi abanye kukhona uMalema khona iMK khona iDA khona ANC khona inkatha khona nani bonke anibena akulula abanye babo bazosilwela because lezi eyiphethe umnotho ngeke sibahambele bonke laba zama zibarule zirula le ifuna ukumrula ngaleso sikhathi inkathi zimrula zidilwe ezinye mase zenza noma yini kumsabotage Mongazi mhlabe college is sabotage. I'm very sorry to you. I'm very sorry to you. Ngiyadlula ngiya kwinkatha. Nkatha Freedom Party. Iqembu lelo bafethu elbe nathi laba khona kukubi. Wama ushenge. Nakhona futhi kwinkatha ngithanda nje ushenge. Bandla I'm very sad ukuthi akasekho emhlabeni. Alale ngokuphumula iIFP ngiyacela ukuthi whatever izinto ezingaphakathi kuyona azilungise umuholi weIFP ayibambe ispirit sikashenge sizoba kunye naye ngoba siyazi ukuthi thina mina kufika nje eThekwini ngale yaminyaka kwadlula iIFP kwakule IFP nje le KZN and futhi kwangacomplain okangeziwa lutho yonke into ayihamba kahle namanje futhi omasipala ephethe kubona nakhona futhi into zakhona ngiyaphinda ke manje ngifuna ukukhuluma ngoMbongeni Ngema ke manje Mbongeni Ngema ukushona kwakhe Mbongeni Ngema ingqalabutho makuthiwa khona ukuthi uyiqhawe makuthiwa khona umuntu ekuthiwa ingqalabutho uyena loya sibonke bandla ngoba futhi yabona amasathma angenzela into enkulu ngoba amnikeze i-lifetime achievement kule event ama-award ama-South African Traditional Music Achievement Award ekade ekhona bamnika kanti bamnika nje sebeyamvalelisa kwenzekeni King Mbhaka kuMbongeni Ngema ithi ayibe sensitively
ithi ayibe sensitive le ngiyaxolisa nje ukuyisho ngasekugcineni into eyenzekile uMbongeni Ngema unawo lo moya lo olwa naye obungaphakathi kuyena ubehamba nje nomoya nje olwa naye lo moya olwa naye ubuwenzani lo moya ubukade uhlahlala uyimgulisi umudla ngaphakathi uyabo uhlahlala umgulise sometimes ubuye ufuna utshwala naye ayithuke sephuza utshwala yabo abuye athi ukuyiqisa kancane ngoba lo moya phakathi kodwa ngokuba yiqhawe kaMbongeni Ngema wakwazi ukunqoba lo moya olwa naye nakube ngawunqola kodwa ukwazile ukulawula ibambisene nodokotela bakwazi ukulawula lo moya waze waphila kodwa untekenteke konke kuthiwa ubantekenteka yini ubantekenteka nawe ungaba ntekenteke uthi eskimini sakho unezitha kodwa eskimini sakho uhamba naso khona abantu khona umuntu ola eduze kwakho wena ohlangene nezitha zakho kodwa uhamba naye so uNgema ube nomoya olwa naye ukuthi maqhamuka noma yini elwayo ngaphandle ujabule lo moya ngoba ucindezelekile ufuna ukulwa ukwazi ukulwa ubusumgulisa kakhulu uyabo alright wasuka uMbongeni Ngema ngidonse emoyeni nasemazulwini le ndaba angithi ngeza ngithini ngithi untekenteke ufana nomuntu ohamba nexoki ledosi yabo uyahamba uya eEastern Cape ngapha kuEastern Cape angazi ukuthi kuphi kodwa kulo moya ungapha kuEastern Cape umoya ungalapha lo limazungema uhlangane nalo moya ongaphakathi okade ufuna ukumbulala uhluleka wahlangana le yakhona eEastern Cape isemgcwabeni why emgcwabeni kanti lo muntu oyongcwatshe eEastern Cape uthwe into embulele imbulale yasiyamthwebula imbulale yasiyamthatha ngenkathi imthatha yasiyagada ukuthi obani abazomsupporta ngokweqiniso obani abayimpi kufanele bengabe wena uzodubula umuntu afe bese ungabanjwa bese uyahamba futhi nawe uyemgcwabeni kodwa wena obulele uyonzana emgcwabeni uyakogada ipishi ukuthi ubani uthi bekhuluma bese yasonga anowagada amazwi eniwakhuluma emgcwabeni anowagada kusuke kukhona imimoya eyingozi kakhulu ebonakalayo nengabonakali uMbongeni Ngema ke ushawe engabonakali kodwa manje ngenza isibonelo ngobonakalayo waya emgcwabeni lapho bengabe emgcwabeni lo moya obulalile lo wasuyamthwebula wasubona uNgema ukuthi ustrong plus untekenteke ngoba khona umoya ahamba nawo wenze njani wasunamathela Ngema ufana nomuntu ekhaya bengabe umuntu ezozibulala uyabona bezozibulala afaka intambo la ayilekise usuke engasazenzi usuke enengcindezi kusuke kunesilwane esimenza ukuthi ayibulale yiso lesi esuke simtshela ifaka intambo kwenza ukuthi mawungakwenza ukuthi uzobona ayifaka intambo akhahlele kodwa bekwakhahlele isihlala noma ibhakede ngenkathi eseshona siyaphuma isilwane mase sibheka umuntu osuke ekhona strong ngokusupport mase siyongena kuyena normally bakushona umzali singena enganeni bangabe kushone lo yeyibulala singena kulo kade emnakekela sihlale kuloyo inkinga zoqhubeka nalo inkinga ihamba kanjalo so uMbongeni Ngema wase eya emgcwabeni bengabe yali lo moya wasungena kuyena uthe mayebuya wahlangana lo moya usungene kuyena wasebenzisa lo moya ongaphakathi kuyena kwavele kwamnyama amehlo yabo kwasekwenzeka ke lengosi eyenzekile kodwa nje hayi ukuthi ube kudede kuMbongeni Ngema cha ushaywe ukuthi uye endaweni kanti kuleyo ndawo le ndaba zemgcwabo ekuthiwa kuya ngokwami kungabe likumgcwabo ngabe makuse inkonzo ngafika noma ubani kodwa mase kiwe emathuneni engathi ngafika le culture ukuthi emathuneni engathi ngayi a very close family emathuneni a very close kungayi abantu abaningi because inqwaba yabantu bantekenteke engathi emathuneni ngangaya abantu abaningi kuye the close family abaningi abagcine lapha enkonzweni lapha etendeni inkonzweni abeqeda inkonzo badle ngoba vele abanye basuke bezofuna kona ukudla engase bangazi ngamaye babu uyabona badle bagoduke mathuneni kuye ifamily kuphela leyo nto le ingaba yinhle for ifamily ingaba yinhle for lo muntu oshonile ingaba yinhle futhi labantu ekade bezosupport ngoba labantu abazosupporta inqwaba yabanye basuke ngempela kwabantu abangazi lutho shem kanti abanye kwabazosupport basuke befuna ukubona ukuthi shosho ungenile yini ubani ophosa inhlabathi kuqala omunye usuke efuna ukuzoyithatha inhlabathi le yamathuna iyathathwa nangesicathulo hayi ukuthi umuntu bethe inhlabathi ozayithathe ngesandla
uyakwazi ukushova ngonyawo ihlale phambili isicathulweni ahambe nayo bese efika endlini afika isicathulo asisule ngendwangu inhlabathi yethuna seyisendwangini useyosebenza nendwangu uyithathile inhlabathi omunye uyayithatha inhlabathi athona engaqondile athatheke kumuntu ahambe umuntu avela kubelethe yabo ngoba uthatha inhlabathi yethuna avela kubelethe uyayithatha inhlabathi uyazikhumula izicathulo endlini qede uyishiya kanjalo kanti zihamba nespirit somuntu uyabo uyaqala uphathwa zinyawo banamaphupha amambi uyacindezeleka awazi wena ingoba isicathulo wagcoba inhlabathi yamathuna wangasiklina waze wayongena endlini kwakho waze wayikhumula zahlala sangena ispirit sahlala ispirit siyayilandela inhlabathi yethuna abaningi abantu ibaqedile lonto umbongeni ngema umphefumulo wakhe awulala ukuphumula imndeni nehlobo nabangani nabantu abecula nabo namabhizinisi alewenza akaduduzeke la ekhona sikhona sizoba behind everything ukuthi yonke into ayiqinisekise ukuthi awekho ama spirit azoganga ngaye uyabo uNkulunkulu nje akhusele lapho nikhona emakhaya nginithanda kakhulu bafethu uthando leni ngihle nginithanda uma ukuthi ngikhulume kwazwela kuwena noma ngikhulume wafila ukuthi ayokho ngibhakala ngathi uyaka sorry akuyona inhloso kodwa inhloso yami ukuqwashisa abafethu ukuthi singathathi into ngenhliziyo ke kungcono uma uzosenda uWhatsApp ungangifoneli ngoWhatsApp cha senda uWhatsApp bhala type WhatsApp kwinamba ethi 0798130260 uma ngabe ukuthi uthi ayikho ngibhakamena ngifuna ukuthi mina nawe sibe team e1 kulungile funa uthola umakhanakhanda siba yithimuke lapha izinto zakho ziliwa yimina umakhanakhanda uyatholakala khona la enumber 44 Rocky Ridge Road Hillary lapha eDamini ngiyakha ke khona ngakhela bonke abantu abanomakhanakhanda ukuze masenza umcimbi next year kwenze umcimbi bezohlala kahle bakhululeke kahle ngoba kumina abantu bezaqala okunye kuyalandela ingakho ngithi nezinhlangano ngokomthetho kumele zibeke abantu phambili zigcina ukubeka zona angathi umuntu isuka nje useyokhulumela ukuthi uzofuna ukuthi abe phambili ngokuthola izikhundla awungeni kwinhlangano ufuna isikhundla awungeni kwinhlangano ufuna amathenda awungeni kwinhlangano ufuna ukuyicebisa wena ungena kwinhlangano ngoba ucabangela abantu awungeni kwinhlangano uzokhuthuza abantu u500 rand nawe ubujoyinile nje ubani othi ekhuthuza abantu u500 rand ayenziwa yonto umkhuzeli uSgujana uyayimosha lento baba yini bafethu ngiyanithanda uyabo angikhulumi kuma inbox kuFacebook angikhulumi kwi-inbox kuFacebook ungadlala abantu abayibiza ngami uma inbox mina ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo njengoba kwama holiday nje uyakwazi ukusenda uWhatsApp kumina ucela appointment iya noma yinini bese ngiyi-approve futhi ngiyi-approve uma uzosenda uWhatsApp uma uzofona kukhululeka khohlwa uma usenda ke mhlambe ufuna umakhanakhanda sikuKorean before ufaka imali unelungelo ukurequesta i-video call awuvela ungifohlele nge-video call iya requestwa i-video call iya requestwa ukuthi ngiyacela ke ngicela ukwenza i-video call nawe ngifuna ukuconfirm ukuthi wena ngoba ngifuna umakhanakhanda then ngiyavuma King ngifuna ukuconfirm ukuthi wena ngoba ngifuna ukufika lapho King ngiyavuma ngiyayenza i-video call kodwa nje manje ungihlabe nge-video call hayi ngeke madoda hayi ngeke abantu abami uvela ungihlabe nje ngo-WhatsApp uyangifonela futhi awusend i-voice note awusend i-voice note uyatype i-voice note ibuye ingalalelwa bengabe ulele nomfazi wakho noma ngenza consultation noma ngenzani ibuye ingalalela i-voice note kanti mawutypile ama chances ukuphenduleka maningi kodwa mawufaka i-voice note ayikhohlwa ufakela abangani bakho ama voice note enisuke nihleba indaba nathi uzwile kodwa nqi la kuthina nje type ku WhatsApp futhi inamba 079 mawuthi uyayifonela kungenzeka ukuthi ingahleshi banjwe kanti mawutype ingena ngqo kumina imini uzokuphendula bela utypile uma kuukuthi mhlambe khona iscam esigangile number yami hayi kodwa sikho esoyiganga kalula njengamanje yabo type nje wena uyoba safe lapho mawutype we request i-video call mawungenayo ishow baba yini